Ye Madala. Madala. Yini ngingake ngizoza ngizoniphakela mos mangibuye. Ngisaqala ngalabantu laba abakade bafikile mos Mdala. Ngithe ngizoza kini anti ngidani file abantu laba bebahlaba inkomo lapha. Ilabantu bebahlaba inkomo Madala yini inkinga yakho Madala? Ngithe ngizoza kini ngizoniphakela. Silambile nathi. Ayayi mkhulu awukhuzeke mkhulu. Akusime ngithe uzulambile phela mkhulu. Mina mningi umsebenzi engiyenzayo mina ngise cold room lapha. Yimi engiphethe isikhiye se cold room lapha yimi engiphakela abantu inyama. Mkhulu ngicela ungizwele yimi nginanda utshwala endlini. Ngithe ngizoza kini ngizoqala ngabantu abafike eqala mkhulu kanti yini ungasebenzisa ikhanda. Akusime ngithe uzulambile phela mkhulu. Mangabe ulambile hamba iye kwakho uzobuya mase usuthi obuzohlala ngizoqala abantu abafike eqala mkhulu. Labantu basika inkomo mkhulu. Hawu ngithanda unika abangani benu mkhulu. Hayi le ayiphatha ngokuthi imali. Mkhulu kanti yini unginika abangani bami ukudla kanjani? Silambile nathi. Kanjani mkhulu? Angithi siya amakhehle sokugcina ngawo. Amakhehle sokugcina ngawo uye kuphela ikhehle elikhulu. Silambile nathi. Bakatholi uwonto akatholi kanti mkhulu. Siyeza ke nanti ngiqala ngalabantu laba abebasika inyama mkhulu. Mkhulu iziningi into engizenza abantu bomsebenzi bayakhenya hayi. Ebayanyanyisa emsebenzini. Amakhehla ayanyanyisa amakhehla hayi. Hawu ngithanda unika abangani benu. Kanjani abanye kushayela ukuthi cold room yolanda labantu ishwala lapha yana. Nginika abangani bami ukudla kanjani mkhulu? Amakhehla Silambile nathi. Into yemsebenzi lena futhi manje enyanyisa lento futhi mozo wasemakhishini. Hawu ngithanda unika abangani benu mkhulu. Hayi le ayiphatha ngokuthi imali. Mfethu lo muntu ufike no mara sikazi ukutshela thina ukuthi akakahle yena siphakela abangani bethu siphakela abangani bekanje namajida lawa nini afikile namajida lawa yiwo basika inkomo mos. Hayi bafethu mina ngingazonginyanyisa bafethu hayi kodwa umuntu seyifikile ke la emakhaya ayi madoda hayi mfethu aniphelele mkhulu lona bafethu aniphelele mkhulu sengathi mina nginomona ngokudla manje uthi nginika abangani bami ukudla mina hayi konje kuleso sikhathi leso hayi awukahle mkhulu Mina yashesha ngokunyanya ke bafethu yabona ke mina yose ngikhiyele cold room ihambe nje entombini yami mina intshwana ngizophuza kusasa hayi yazi futhi lento inyanyisa kakhulu mfethu mangabe uzoba se cold room ube semabhodweni mfethu yimi ngade ngenza yonke lento leyo like no like I'm in charge hayi bafethu hayi nasi yalapha phela silambile nasi yalapha phela